Nomthetho la-South Africa amaSulumane shuthi abantu abakwazi ukumela into yabo lelizwe lonke amaSulumane khona uzothi akuwona kuleli lizwe. Ongeke ufice ingane zakhona ayigqoka usheqe, ongeke ufice ingane zakhona kuthiwa ayidakwa utshwaza amantombazana, ongeke ufice ingane zakhona kuthiwa sekukhona into oyibonile ongafanele uyibone lutho. Ngeke uyifice ngisho eThekwini ey'ndaweni enjengo-Fourways la engeke asebenzela khona ubungafica ngcono ngisho abelungu kuthiwa baphuzini namandiya, kodwa ngeke uyifice zamaSulumane. Ey'nkonzweni kukhona amadoda akuyiwona osihlezi uwabone yakhona. Kusho ukuthi nje kuyohlezi siphinde siphele ukuchaza, hhayi phela abantu abayifani bakhona aba-right, akusibona bonke. Hhayi waze usasathola kanzima sengamaZulu, ngangcono kube mhlazimpe umZulu kuyaswayiphana vele umZulu abe yiSulumane, ngoba iSulumane liphila impilo kuyiyona engabe iphilwa amaZulu. Ngeke ufice beshiqezile, ngeke ufice ingane yakhona ithi idakwa utshwala lentombazana. Ngisho ngakhona amanye amaphutha namanyandululo kodwa siwabona waveli, heyi baze baphila kamnandi laba bantu, baze kwayisizwe esiyisona esi-right esikwaziyo ukuthi into yaso siyimanage. Thina funa kuchazwe la kumo umZulu, hhayi akusona wonke amantombazane adakwayo, nayo nje inkinga, akona wonke abantu abakholwa abanenkinga. Nanso nje inkinga kufuneka ehlezi sichaza. Uma umZulu nje usuphela ukuchaza ngaso sonke isikhathi, yeyi yaze yamnandi impilo yamaSulumane bafowethu, angifuni uqamba amanga. Sizwe ngesimnandi esibusisiwe, ongeke usizwe kuthiwa mhlawumbe into yakhona ivelile noma ekhona amanye amahlazo akhona kodwa kokusala ahayidekile. Hayi ngiyavuma amaSulumane, yilokho nje bengifuna ukusukuma nakho bakithi akuningi kanani. Hamba ku-YouTube Nkosi Sembonza Zulu 2, ngiyabonga ithuba.